ukwazi imali lo. Ungadla. Shasha phela. Ubani lo ngempela? Hello. Lalela. Ngizwile kuthiwa wena uthe mina ngisindele abantu laba lapho ngakini ngokuthi basilamule lapha yani impela kade nje sihilizisana umfowethu. Hayi mfowethu wasindela bona ngempela futhi. Akumele ubabonge nganya kwethu. Ubonge nedlozi lakho futhi. Yabona nje wasindinga ngawuqhumisa mina. Awuqhumisa ngempela futhi. Hawu mina ngidla ngaqhathwa mina mfowethu. Yezwa into ngisho. Ya mina awuqhumisa ngempela futhi. Kushaya ngempela mina. Kusapho manje futhi singahlangana kushaya. Manje Hayi ke wenzizwa yakini yabona ke manje ukhuluma kahle impela lalela ke mfowethu njengoba nje ungisabi yazisebenza njani lento le kuzomela siphinde sihlangane wena mfowethu yabona sithi kuyixoxa lento njengeinsizwa ngoba nje wasikhuluma la efonini phela hayi sizingalutho lesiyenza manje. hayi no lalela bafu lalela webrowser ayikho inkinga uma kunjalo lalela into ezokwenzeka ke manje ngiyazi vele senginakho notice ukuthi unokuhlala lapha ne-rank yakamculi ya so sizohlangana kuyona ebese ikhuluma kahle njengamadoda lento ngoba angazi ukuthi la efonini phela akusizi ngalutho lo siphikisana la. Yongile mfowethu no lalela kutizwa yakini lalela ngikhohlwa nje indaba yasemarinkeni ngila egcekeni mina mfowethu la kini manje futhi engikhulumile ke nonyoko lalela ngiyangena manje ngiza lapha ekamereni. Mana bafu mana bafu mana ufuna ngani manje la uya plan mana bafu uzokwenzani ngempela ungezi bafu ngibhizi la hawu man lalela ngiyapheka la futhi uyapheka unamanga wena unyoko phekayo wena ngiyeza manje no man ungezi madoda ufele manyaleni ke la.